Man asikhulume iqiniso Tommy ngeke usuyangidida manje wamithisa ungoduso yami lo mlisi ekwazi umuntu wayengazi ngoba wayazi ukuthi umuntu womuntu ngangihlala naye isho uyazi yena ukuthi wamithisa mana angikwazi lokho mina hey wangaqoka ijazi mina yena uyazi yena nonembeza wakhe Shuthu wena uyabuya nje umethesela kade ingane yakhe lo muntu uyazi yena nonembeza wakhe utshela ubani manje wena bhuti imphathi bangihlebele umakhelwane abanye ukuthi mangiphuma uyangena ashu Nelabankashana kamenza yaphuza umlaza ngameva nenabendlondle nophapha ekhanda sibingelele kuyifundazwe zethu zonke khona eNingizimu Afrika sithemba ukuthi abantu bayaphila hlangothi zonke zomhlaba sinamukeleke ohlelweni lethu libizwa ukuthi iso ngeso igama lami King Sichaka ngwakaluqe kuyintokozo nje ukunibona nishare uthando nakho konke kuyimisela kwenu lapha mani share nisithanda nenza konke kodwa kangihambi ngedwa ukhona umlingane khona isiphalaphala sentombi yakoMagasela sabona ntombi awumlingani kuhamba kahle okahle mlingane angizwanga okahle mlingane hayi ngiright mlingani sibonga ukukhulu ukuthobeka ngicela nami ukuthatha leli thuba ngibingelele embukelo weBlack Life TV ohlelo lethu esilithanda kakhulu oluthi isongeso I am umlangeni eMagasela nje bese shilo uKing Sichaka wakaluqu nondaba ukuthi akahambi yedwa ohamba nami ngokukhulu ukuthobeka embukelo weBlack Life TV ngicela ungivumele ngibingelele ubhuti ophakathi kwethu njengamanje sawubona bhuti njani yaphila sisenjani yaphila siyaphila sicela bandla ubingelele umbukelo weBlack Life TV bese uyazisho nje ukuthi ubhuti uba igama lakhe owakwaba isibongo okay ngabingelela ababukeli beBlack Life bese ngibingelela nana abafethu laba sinabo lapha abaphathi bethu ubani lo igama igama nguMveliso Mveliso wanhloyile okay but sacela usichazeleke udaba lakho oze ngalo leka udaba endize ngalo la kunomuntu omise kabi emsebenzini la yabo lo muntu ngicabanga supervisor ngalendlela yabo indlela enza ngayo ngifike ndifuna ukwenza umsebenzi omunye afika ninikeze omunye umsebenzi yabo hayi lo bendiqashela wona mina yabo futhi nje indlela nje enza ngayo nje kwakona yabo kaniphathisi nje kahle semsebenzini into ekhomsayo nje ukuthi ngathi nje ngumuntu ngathi umuntu angadingeki nje phambi kwakhe yabo ngendlela enza ngayo so sizamile ukuthi ngathi makungenyanga kuyenzeka mhlambe ndisebenze mhlambe isinsuku ezimbalwa yabo ngani ngokumsebenza anikeza wona unzima kuyenzima gcina sengingakwazi mhlambe inyanga endisebenze mhlambe amasonto amabili okanye isonto elilodwa enyanga yonke yabo gcina ngabalansiseki yabo sinsenza kwamina nje ubuya ngami bekuthi avele ndishiye phansi umsebenzi manje inkinga zingani ngala ngemuva went ngasempressureize ukuthi angiqhubeke nami ndihamba emsebenzini yabo kodwa nje kona aniphathekile nje kahle ile ndoda ingawo nje ngathi ngicela ukubhalela kuBlack Life khona bazokwazi bakubasibheke le ndoda uba yini nganisiza yabo okay ngoba imiseke kabi lapha ufuna uqhama manga phathe kabi nje le ndoda yabo hayi kuyezwakala yasizwa komphathi ngale ngoba kwaphatha kwenziwani ngabasebenzi beni bafaka emakhishini bebelong efront nenzani it depends vela kwi job description ukuthi icontract yakhe usayine kanjani if we all round nje kufanele ube all round so contract all round ikhona all star usebenza yonke indawo nje ikhona so wona bhuti sorry mama wona bhuti wawukade uzosebenza umsebenzi othi yonke indawo noma usebenza nomsebenzi wakho mina umsebenzi wami uqondile yabo so nguyena osendiphakela nje eminye imisebenzi yabo ngoba bonke abantu induna zakhe nje zonke ziphezulu mangembuza mengabantu zikhala kuze mina ngizokwenza umsebenzi wokuthi hayi wena uthenza la njalo nje umsebenzi kwangigcina sengigulisa nje ungigulisa yabo gcina sengihlala nje ekhaya ngoba pheze animisile nje kahle le ndoda yabo aniphethe nje kahle ngifuna uqhama yazama ukuthi ndizama ukuyibonisa into enzayo ndenza umsebenzi obona ukuthi lo msebenzi uyandehla ukuthi ungaphezulu kwamandla ami yabo andisaqualify nokuthi yabo singigcina sendigula nje into kanjalo nje yabo support asizomlangeni mhlawumbe wona khona onga mhlawumbe ubhuti bengacacisa ukunikeza umsebenzi wakho kodwa uedube eminingi ndingathena akaniki lo fanele ndiwenze yona uapplyelile mina yabo unikeza omunye umsebenzi hayi lo kathi uapplyele yabo akuwona lo uyawukhokhela kodwa ukungikhokhela ngathini ungikhokhela kancane kodwa nje awusafani naseqaleni kade nisebenza nje ngaseqaleni nawo usafani so ngathi into eseyiplan esiqhamuka nayo nje le yabo
Kufana nokudemote kanje. Kanjalo nje. Mina King ngathi kuzoba right mesimbiza ubhuti sizwe from again. Yeah. Mhlawumbe uzokwazi nokucacisa njengomuntu omphathi ukuthi mhlawumbe imi kanjani indlela abasebenza ngayo. Mhlawumbe so understand futhi mhlawumbe singayi understand I don't know because kuyenza umsebenzi into uyibone ngathi inzima mhlawumbe iyona into oyisayinelile because i-contract muthola umsebenzi sometimes uyasayina. Usukungasana ndaba ukuthi yini ethe khona thiwa kuzowenza ubona nje ngaleyo nto ngoba isigaxelisa ukuthi hawu ngavuma into ekanje ofuthi vele phela umfuni umsebenzi ukulambile so indlela yakwenza ukuthi uvume yonke into ocabanga ukuthi ungayenza ngoba igcine usucabanga imali hayi ukuthi uzokwenzana yeah I think asimlethe umphathi abe khona sibona nathi yeah qinisile. Right ke asiphinde sinamukele ohlelweni lethu libizwa ukuthi isongesa isigaba sethu sesibili la siqala khona usibheka ukuthi mhlawumbe ama-side onke esitorathini ngoba asikwazi ukuthatha iside elilodwa. Ke sicaka lo ngakaloqa okhona mamdephana. Yes Nondaba sesiphinde sabuya nje bese chazile uNondaba ukuthi sikwisigaba sesibili salolu hlelo so usekhona kumphathi sawubona mphathi. Yebo sanibonani. Unjani? Siyaphila. Mphathi ngokukhulu ukuthobeka sicela ubingelele umbukelo weBlack Life TV uzobe usizisha igama nesibongo. Ngiyanibingelela balandeli beBlack Life. Mina ngubonga Musa kaSithola. Okay, buti bonga Musa. Mphathi uyayibona iemployee yakho la? Yebo ngiyambona. Oh, yamazi vele? Ngiyamazi. Oh, okay. Buti nango kumphathi usekhona ukuze sikwazi ukulungisa lolu daba kuzofanele sinikeze wena ithuba lokuthi lokho kade sixoxela khona sino King uphinde ukuphinde ukuze eze ubhuti ukuthi yini embeke la namhlanje. Okay. Hayi into edala ndicela le ndoda izela. Le ndoda ayimisa kabi le ndoda emsebenzini. Le into endenza la nento bendisayina emsebenzini sendisebenza nemisebenzi enginingezwe yiyo le ndoda. Ninikeza abanye abantu ukuthi uyona le ndoda eninikeza umsebenzi. So nenza nomsebenzi kade ngazange sivumelane ngawo nje emsebenzini. So inimisa kabi le ndoda ingabe ngicela ukuthi nani ngizama ungisiza ngoba nawe usefikile vele nayo. Yabo ubinimisa kabi le ndoda ayikabi. Yabo. Njemba sikhona nje na le ndoda. Okay but usithola. Yebo. Baba Sithola uyamuzwa ukuthi ngimuzwa kahle uNondaba kodwa ke manje khona into engi-understand la ukuthi ngoba phela mina ngimkhiphela uNondaba umsebenzi awukho umsebenzi engumkhiphela wona ukuthi ngihlangana kanjani mina nezinkinga zakhe. Yes mina ngi-instruct abantu asebenza nabo mina ayikho into engisebenzisa engixhumanisa naye. Awufuna ngibize Ubiza wena? Oh, mengisi ukhomba ubhuti uthi uNondaba. Hayi ubhuti uyamazi egama yimi uNondaba. Oh. Isikhola sakho sisiqhubeka ubhuti kade nalo yasesayi unento zakhe. Usachaza ukuthi wena ohlangane. Hayi mina ayikho inkulumo engihlanganisa naye. Aha. Hayi ngokomsebenzi nje hayi. Ayikho into enkulumo engihlanganisa naye. Mana ke bhuti kodwa into akhala ngazo ukuthi yena usikade efika emsebenzini unesivumelwano sokuthi unomsebenzi othile awenzayo. Kodwa njengoba echaza nje ukuthi ama instructions awathola kubantu obaphethe wena amkhombe emsebenzini eyahlukahlukana ogcina yena eseba nencindezi othi angenzi kahle kumgolisa elova hola imali engaphelele kodwa usetholile ukuthi wena ikhanda lalonto and njengamanje njengoba sibuza ngoba sifuna ukwazi ukuthi ku right in for umsebenzi uthenza into kanjani mhlawumbe ke general siyeke yena ke kuya ngesimo somsebenzi ukuthi umsebenzi kanjani. Engicabanga ukuthi contract yakhe naye maye ngayichecka kahle. Wavuma ukuthi uzosebenza under pressure. Lo under pressure noma ndawo Yes. So ngaleyo ndlela uthi mayethi uzosebenza under pressure kusho ukuthi noma yini ufuna ilindele. Kusho ukuthi kufuneka lindele noma yini nokusebenza kanzima kufuneka kulindele. Bese sithinike ngehealth yomuntu. Angithi company mayisuke eyisebenza lo muntu usuke eyisiza na ukuthi ibe la ifuna ukuba khona. Yes. Naye futhi usuke emsiza ukuthi naye akwazi kondla ingane. Kusho ukuthi kuyasizwana la. Yes. Ukusho ukuthi omunye ufuna nakekela omunye inkampani ivela lapha la fanele nakekela khona umuntu. Ngesikhathi esebonakala ukuthi imisebenzi emenza yona ingaphekwa amandla akhe. Akukho la engenza khona inkampani ukuthi mhlawumbe angagcina umuntu eseyikhala ngokuthi uyagula, uyadoda. Nina nje kufika ama report amangaki ngaye ngenyanga. Kungiphatha kambi kakhulu irecord lakhe limbi kakhulu. Lokulove Limbi kakhulu irecord lakhe. Hayi, akasela. Angazi ngane yakwethu. Buti. So uhlala kancane abantu ungadina yebo ngiyabonga.
ngifuna ukubona ubhuti. So mina ngithi kanjena Nkosi yami ngithi mina kanjena wena lokho okubonayo lokho acomplainelayo ukubona ku normal ngoba vele into ayisayinele ilokho okushoyo. Yena ayikho mina into engamsiza ngayo. Ayikho mina into engisiza ngayo. Nawe uyazi ukuthi ayikho into ayikhuluma nami. Okay. Yes. Okunye sikuzwile bhuti uncorrect king. Uthe nobhuti utholile ngandlebeni uthi nje besebenza kanje wena okhipha instruction ukuthi yena afuna asebenze kanje. Yes. Mina instructor abantu abaphethe yena ayikho instruction engikhiphela yena. Kodwa uyamcindezela yena. Ngoba lokho akwenzayo abanye abakutholi uyena yedwa. Why kuyena nje? Ayikho instruction ayithatha kumina yena. 100% siyavumelana nawo. Ayikho instruction onikeza yena, but unikeza abantu abamphethe osupervisor. No. Ngobani yena yedwa? That's sobuza wena lokho. No. Sifuna ukuzwa ukuthi ngobani Ukuthi ngobani wayi yena? No. Hayi akwenzeka ngikhumbuli kanjalo. nabhuti uthe Ukhona unqa wami owaziyo wena nina. Mina ukhunqa ngaphandle kwendle into eyenziwa wena kuphela. Ukhunqa since ngakwazi. Kodwa nje seniqala kwalento yenza kusenzwa yini. Ayikho into engiyenzayo. Yini ngizovele nginamathela umuntu oyedwa. Okay bhuti uthi since wamazi kanti before usebenze naye wakwamazi before? Ngathi mazi nje ngokuba sihlangana la indleleni nje indleleni nayo ukuthi ndiyamazi phambili. Manje ngokumbona nje sihlangana. Before emsebenzini. Emsebenzini ukuhlangana nje naso sesithola sisazana futhi emsebenzini. Umfica emsebenzini ngani khona la nganahlangana khona before. Khona ngambona before sengizomfica futhi emsebenzini. Njengoba ezokwenza lokho asebenza. Before mhlambe endleleni izenihlangana nihlangana edrobheni uzumnotice uthi uyamazi onihlala kwi-area eyodwa. Ngathi ngumuntu manje yanga ku-area yakhe. Khona umuntu manje ndiyanga kuyena ku-area yakhe yabo. Ngathi nje kanjalo. Futhi that's why gcina sesibonana kanjalo. Siyabonga bhuti mphathi. Ubhuti uyamazi before afike lapha emsebenzini wakho? Ngiyamazi before. Okay. Umazi kanjani if ngiyayicelela nje? Hayi. Bhuti hlehla nawe ismile samazi sibenza abantu besilisa abakhuluma iqiniso. Manje nawe uyangivila. Siyazana nje namhlambe yena ngabe khona okunyongazela kona nana. Cha. Okay, sorry. yena uthe akukho kunyakwaziyo kuphela nje. Yebo ngizimfuna usho njalo abantu like okay so let me not answer kuwo ukuthi esayidini lakho wena umazi kangakanani ngaphandle komsebenzi. Hayi ngiyamazi nje. Kakhulu. Ngiyamazi impela. Before asebenze nawo. Ngimazi before. Ningabangani? No singebona abangani. Ukuthi maniphile roundini ngicina ukuthi umuntu seniyazana. Seniyabonana. Yes. So mhlawumbe khona into yakenzeke lengayo before nisebenze ndawonye. Hayi angazi khona okunye okwaziyo wena nondaba. Ngishilo usumbiza ngonondaba. Wamfikisa. Futhi uyamupha. Ayizikusebenza ngichaza singinesikhwele. Kukhona okwaziyo. Hayi ukho ngikwazela nje banokubona nje emsebenzini mina. Yabo kwazela nje lapha ukho ngikwazi khona ngesixabanise ngayo ngaphandle kwalento yenza kuphela. Yabo. Okay. Mana bhuti angithi abantu mabehlala ndawonye. Ngiyabona manje ukuthi Sibongo Sithandile sipha umngani wakho. Mabehlala ndawonye. Kuyenzeka ukuthi njengoba niqashe ndawonye yodwa niphuza ndawonye or uma ngabe kunezinto ethini nihamba ndawonye wena ibanga lakho lokumazi yena lihamba phi kulezi zinto engibala yini ekwenze mhlambe wathi uyamazi uqhamile emehlweni akho? Uza kwena mphathi. Sembuza wena mphathi ukuthi kuyena ubhuti. Hayi. Angifuni uqamba manga awuphinde ungihlazele umbuzo ukuze ngiphendule. Ngithi mina bhuti what you asking. Wena ngithi uthi nihlala naye area 1. Yes. Imvamisa amanhlanu nomuntu endaweni eyodwa usuke mhlawumbe niphuza ndawonye noma shaya ingane ndawonye yabona. Into ekanjalo kuyaphithizela nje yabona. So sengifuna ukwazi ke kuwena mfowethu ukuthi ulwazi lakho ngaye noma ukuthondelana kwakho naye noma into eyenza gqama emehlweni akho umazi ukuthi lo ngiyamazi iyiphi kahle kahle kuleza ngiyibala noma yikho kuleza ngiyibala. Yena ngiyamazi ngoba kusho ukuthi isikhathini esiphambili ngeke ngasebenza ngokuhamba mina. Oh yeah. Ngumuntu ophumayo. Yes. So bengithi mangiphuma ke le ndoda lena engathi bingena mangicabanga lapha emzini wami. Ingena kanjani?
Usamkhumbula uNomalungelo? Hawu. Malungelo. Wena Malungelo. Nomalungelo. Ngiyamkhumbula. Oh, uma wengane yakho. Mangane yakho. Uma wengane yakho ngiyasho mina. Hey. Yabona umuntu njani? Mana bhuti phela sibeke stairs verse Umenzi- understand. umenzi uba nje Umalungelo la, kanjani, ungena kanjani endlini? Kwenzakalani la? Lensizwa yami ithisa uma wengane yami ngoba Awu. sekumkhokhelile sengiqale nokumkhokhela ngifuna ukumenza ingoduso. That was before asebenze nawe. Before afike la ngisebenza khona. Hawe. Chuthi zonke into zenza nje kuba ukwazi lo nto. Imaqalo uyalazi icala. Phela kufuneka usazi isisho siyasho sithi akukhochwane lemvubu. Na umbuzo Ladliwa bhuti. Hayi zingwenya. mina ngikwazi Okay. lokho uyanithusa nje isho. Uyanithusa. Awuyazi? Hayi ngiyazi. Awunangane wona nomuntu. Akhokhwane lengwenya. Awusho lapho bhuti imphathi. Uyanithusa nje. Alikho ichwane lemvubu ladliwa zingwenya kwacebisa izipho. Ukufunga okusezingeni eliphezulu ke lokho. Eh, Akufuni Ima ngoba asikhulume izinto- iqiniso Thomi ngeke usuyangididayo manje bra. Wamithisa ungoduso yami lo mlisi. Ekwazi. Umuntu wayengazi ngoba wayazi ukuthi umuntu womuntu ngangihlala naye. Ishu. Uyazi yena ukuthi wamithisa. hayi Mana. angikwazi lokho mina. Hey, Wangaqoka ijazi mina. Ha. Yena uyazi yena nonembeza wakhe. Shuthu wena uyabuya nje umethisila kanti ingane yakhe lo muntu. Uyazi yena nonembeza wakhe. Utshela ubani manje wena bhuti imphathi? Bangihlebele umakhelwane abanye ukuthi mangiphuma uyangena. Ashu. Mana ke awusitshele ngaleso sikhathi wayeyithama mhlambe noma wayesahlafuna kahle ngoba manje sephethwe uwe nje wakhambani ezingeni lezi zimali nani lengane. Kusho ukuthi mina ngangishawa ukuthi ngoba ngiyaphuma. Aha. So kusho ukuthi kanti naye usisi lo wayengekho right esimilweni ngizosho Oh njalo. kante. Yeah. Hayi, waye isimilo sesi right. hey. Ukuthi ugayi wayihamba. So kusho ukuthi indlala bembamba. Manje simelo si right hip lapha. Serious phela ayi nje. Hayi. Alright, bhuti wena uyayiphika le ukuthi lento uyayazi. Hey, mina ngithusa nje isho ngoba ngiyazi. Yeah. Hayi ngeke ke noma phela uyazi. mfethu Angiyazi. bra wami. Hayi, bhuti Uyafisa. ungavela lo muntu nje. Ngeke ke Akakwazi phela udlale ukungazi. ngathi isho iqiniso phela. Akakwazi ukungazi. Angikwazi mazi lo muntu wakhe umsho. Ngakho umuntu wamethisa wena. Awusamazi kwaNomalungelo. Uthi akamazi kwalo muntu. Bengazi umuntu wakhe. Ubungazi. Ungazi umuntu wakhe. Kanjani kanti wawuthi uhlala lapho Khona umuntu- ummithisi? Yabo, khona nje umuntu engahlangana nasikhaleni nami ngobe uqhamuka la ngahlanga ngakhona futhi ngicela bengazi ukuthi ngwakhe. Hayi ushaya baba. Mina okungiphatha kambi nje ukuthi yenza yonke lento lendoda mina ngihamba namatoho ngithi ngiyohlanganisela bona laba abamithayo. Eish. Okay Ngibuya we lapho ngigqokisa ijazi ngiyitshela ngondla ingane yami Ashilo, kanti man. ngondla ingane yalomlisi. Hey man. manje bhuti imphathi wena konke lokho kwenzakalayo kusho ukuthi uyakwazi sibuyele lapho. Yeah. But Hayi. unesizathu sokwenza. Everything happened for the reason. Ashu. Ayawubikwa ngesikhundleni ngokuthi ithi I iziqondeni. know your story baba. Manje mfowethu sesiyayibuka ke lento siyibuka ngeso labantu abadala njengamanje. Wona uthi konke kwenza inhliziyo yakhe sebhlungu le ndoda yagiya. Lo yamuntu njoba ngikutshena ngithi ngase ngiqayile ngisho ukuhamba ikubo. Ngase ngiluzile vele ngangeke futhi emva kokunakala inhliziyo icala lobufebe liyinkinga kakhulu Yeah, liyinqebe yeah, lingapholi endodeni. Yeah. Ayikho into ebhlungu njengokufetshela umuntu Hayi osumthembile. mfowethu. Hayi. So njengamanje ubhuti uyakhala la mfowethu uthi xegise induku zeyithanda kuba namandla kakhulu. Hayi yena mayebona ukuthi kungaphezulu kwamandla yena okwakho ukuthi resign. Mina Mina ayikho into into engamqhubeka. Angeke futhi ngize ngixole. Ashu. Mfowethu ehliso la olwano lako lingakapha noma ushaya umuntu Angeke. nomeselele phansi. Angeke ngize ngixole. Sayishaya indoda eselele Awu, phansi. ulele phansi manje Angeke asakumshaya ngize- kanje. Ayikho indlela yokuxola inxeba lavuleka. Uhamba umgodo ongaqhubeki. Awuphindanga wathola umakoti from there. Noma ngagcina ngimtholile kodwa ngokukulahlekela ukuluza engakuluza ngoba phela make waqala wahamba igceke lo muntu awukwazi ukuthi kuphela unyaka uqubisile Yeah. lo muntu ngase ngiqhubha isikhathi naye okusho ukuthi mina njalo mangiqongelela ngihlanganisile Hlanganisibala ukuyemzini naye. wendoda Anti ithula umanyonyoba le. hayi uyasazi isitori sakho bafu But ke bafethu egcineni kokho konke kuhlala ngitshela abantu ukuthi emagqubeni esibanawo nabantu kubalekile sibuke imuva lakho uthi unezingane naye ufuna zondleke ufuna ikhule. Engicabanga ukuthi kulesi simo senu ngiyasunderstanda kakhulu mfowethu nokundlela ozwa ngakodwa ake sibuke ngaphandle kwakhe ukuthi kukhonani mhlawumbe khona izingane ekufuna isupport
ezogcina seyilamba futhi mahle kuthiwa ngempela uyarizana kulo msebenzi ngoba uyazi lelizwe lethu mawusumdala uqashwa ndawo kalula. Hayi usengayibamba yena iqine mayibona ukuthi ziyabambeka kunankinga. Maye ngakathanda ukuresign usengaqhubeka sebenza. Kodwa wona lokho kwenza kusemthethweni. Ake sibuze ke jina ngokomsebenzi kusemthethweni na Awukho umthetho osho njalo. ukwenza ngokwakho. Yeah, Uyakwazi ukuthi kwawena ngakufakela iskini yokuxoshwa. ayakulula. Uthembeni baba. Akulula. Akulula. Eqawulela uthembeni. Hayi akulula. No connection. Uyazazi into Mwazi zakho. abaphathi Hayi, akulula. hayi yenye into. Hey Mlangeni, ngane yakwethu angazi mina ngikawule zaphuka. Nanoma sesizulo sifikile nikuwe. Sifikile. Wenzile. Kanti cha baba. Wenzile. Wenze kaze kwaphuka. Wenze kaze kwaphuka. Yazi mfethu mina ngiphatheka kambi. I'm so sorry bro wami. Ya mekhona into ekuthiwa yena ukuhlanipha kuyaphela ubulima bupheli. Yeah. Ya ngicabanga ukuthi njengamanje ufikele leso simo ukuthi hey at that time I think ukushaya umuntu umazi khona umuntu wakhona ngoba engekho kwakukuthi nje hey lo bhuti kanti unyawo alinampumulo ozovele kufikise la ungacabanga ukuthi ungafika khona. Ngiyaxolisa kakhulu yezo. Ngiyafisa ukuthi uyixolele uxolise futhi nakubhuti for isenzo sakhe because ngiyabona ukuthi usalimele namanje ubhuti ngicela simtholele counseling because ukulebe elimaza lo bhuti uzakhela ingoba inhliziyo awufuna ukudelisa inhliziyo and kubhlungu kwangempela sikhuluma iqiniso uyifayica swenza bhuti ukuthathela umuntu usuyimisele ngaye and waze waya kubo akuyona into encane ukubeka imali yokemzini yabantu only to find out ukuthi lo muntu uyalala kodwa umuntu oyinkinga kakhulu yena lo sisowavuma Ngathi bemthetha ngisho usuzowashutha naye anganani sokhokhile. yayizwa But it's fine ke. My God bese ke ngiyafisa usinithola usizo bhuti wami bhuti mphathi Yeah. uzama ukumxolela akusizi yazi kulebe because mephuma lapho uzothola umsebenzi is a possibility if wena bhuti uxola uyixolela nawe uthola umunye umsebenzi iqhubeka impilo okwenzakalile sekwenzakalile bhuti wami bhuti mphathi ngixolele and uzohleza unenkinga ukuthi fanele ucabange njalo ukuthi yini enye ozoyenza kulomuntu ugcina uboshwe because kwayilokho kusho nje ubukusho ngokukhulu kuyiqhenya ukuthi akuvumelekile kungaxoshisa kwaye wena emsebenzini Yeah. because phela siyabukwa thina la umthetho noma ngabe ukhona extend kangakanani so nje thina against izinto ezikanjalo ukuthi kube khona abasebenzi abahlukunyezwayo ngezinto ezipersonal ezenzeke empilweni zenu Sure. kodwa nakhona ngiya-understand ukuthi mukwenziswe inhliziyo ebuhlungu so nje ngamafuphi bafethu nidinga usizo noba uthu nawe bhuti kuzofanele uthole omunye umsebenzi kodwa because yabo khona ingoma yayicula kudala ukuthi ubenzani abafazi babantu uzolimala Right sesibongile ngenza ukuthi sithemba ukuthi abantu babe right emakhaya sizwe ke uva lokho Sorry, ucabangani la ohlele khona ekhaya comment section ivulelwe nina engane zakwethu lesikhulise nani sitshele abaphatha emsebenzini ikhona into nje yenzeka mayenzeka kanjani mhlawumbe wona oba ne experience nje share story sakho nathi. Yeah guys ngicela nihile bafethu nibe right nezwa bolof siyakuzwela kakhulu nawe bhuti wami kodwa uyixolele uhamba ufuna umsebenzi kwenye indawo uzophinde kuhlangane ngoba uyalazi iphuthu walenza lapho bese kuyisikhathi sokuthi ufike lapha kanqingetshe ekuthenini ukwazi ukwehla uxolise ngesenzo wasenza mina uking nje bese shilo ngoba bafethu ayibonane ku episode elandelayo sinithanda ibhadi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga sisebenzisa imvelo kokulapha sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho ukuthola umsebenzi ubuyisa umuntu wakini owaduka sikhona neziwasho sikhona isiwasho sokugeza isichitho ube nogazi uthandeke ebantwini ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande siyabasiza noma uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu akathande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Black